Ramaphosa bekicele whoever's the minister of police futhe ngicela nje umama umthetho ngezameza kwami izandla ngibambe ngimthetheni ngoba ngamlele ngifuna ukuliyeka isikole lonke ngoba vele umsebenzi awukho ngabe zogida ingoma labantu ayithi bathini siyasiyeka isikole ayithi viva ukuyeka isikole Uba nompofu mina nawe. hayi wena Hayi, awumangaziwafana nampana ungajabula ngabe uyikhalati. Awungajabula kaphi. Ufuna ungeyulala ethiwa bangathi umuntu avusufana nomjosto engizwe. Yabona into ojabula. Ubuza ngaba mbuka kanjani istressekile ukuphathiswa. Istress. Akuhlala ukubuka ama budget. Iyaqinisile. Kodwa futhi ngiyakubongela njengoba ngizochuza umeya. Umeya wabani? Kuhamba kanjani lapha eSouth Africa? Uphakelo nento zakhe lo. Ngithi ake ngitshela ibandla leli kakhulukazi leli elifisa ukuduma neliculayo nelidumile namhlanje. Uyabona nje ngoba ngithi mangiqhamuka phakathi kwabantu nikhona ningama artist ama kube ngathi nishiphelwe ingungumbane. Abantu bethi ngungu benishayifu wabenigudluza bebheke mina inhlahla yahlangatshezwa. Ukuvela nje mehlo labantu igama lakho lazwa abantu abawu10 inhlahla le inhlanhla iyahlangatshezwa ayikho inhlahla ehamba yodwa. Awukwazi ukuthi umfana ungavela usuku ugqume ngalezi washe bhathi itshele enhlahla noma lesi sibhathi utikoloshe bese uthi wena khona abantu abazolandela wena abazothanda wena abazokholwa kuwena uyinebetho uma unjalo udakelo labantu. Angimele umfana njalo uma uthola le ko South Beach olwandle ubhukudu uduniselwa besuthu le olwandle udoti uma unjalo abantu baphambana nawo. Baphambana na ngempela abantu ngoba mase sifikile khona kuba kuhlungu kakhulu ngoba abantu umphakathi impela ulawulwa yithina uzwa ngathi umphakathi mase angadliwa namhla kuyafast yabo inhlanhla yahlangatshezwa ngisho ngithini nombani omaziyo osezingeni lesikulona umbuzo inhlanhla yenziwa nje inhlanhla yahlangatshezwa.